Wasuka lokho agate. Yes bafethu, asixoxeni-ke manje. Ngihambile isikhathi eside kade sengikhumbula nje nokuhlala kuyilekhuzana. Manje indaba-ke kumina angisajimi. Ngijima enye indlela manje yokujima. Yabona indlela ye-wheelchair bafethu, kubantu abahleli kuma-wheelchairs nabantu abanabangani abahleli kuma-wheelchairs ukuthi iningi indlela zokujima. Iningi indlela zokujima. Yabona ngivuse iy'nhlungu emzimbeni ngale gym engiqalayo manje. Angithi phela le njengoba bengiblokhekile lana, iy'nyawo ziyafuna ukuthi ade zazi ade zima, yabo. Kodwa ngifundile nami ukuthi kwesinye isikhathi shuthi kade ngispende isikhathi kakhulu ngidila ney'nyawo, ngingazenzisi amanye ama-positions. Sengiyacabanga ukuthi umuntu ongami ongasebenzisi ukuthi ufuna ukukhumbuza iy'nyawo ukuthi iy'nyawo zami ayikhumbule ukuthi ngiyahamba. Ngangihamba ngoba phela ngithi kuthiwa umzimba uyakhohlwa. So manje ukhumbuza ukuthi muscle sebenza ukuthi wena wawusebenza ngokuthi wena uyahamba, wawusebenza ngokuthi wenza ukuthi wenza ukuthi. So umzimba kuthiwa ukhumbuze, yabona kuvuka iy'nhlungu. Kuvuka iy'nhlungu. Mina-ke emzimbeni ngiyezwa bafethu. Ngangingezwa kusukela la emqaleni ngoba ngiyi-quadriplegic. Angingezwa kusukela emqaleni umzimba wonke ngangingezwa. Yabo kodwa manje-ke sengiyezwa umzimba wonke. Ngani? Ngakho ukunyakazisa noku-exercise ukukhumbuza ukuthi umzimba khumbula ukuthi uyasebenza. Yabo, ama-muscle ngani uzibona abantu beyigora. Ama-muscles bayawakhumbuza ukuthi muscle akhulu, sebenza aze akhukhumale-ke tholukuthi aseyigora. Nawo-ke mawalimala wahlala kwi-wheelchair nawo i-muscle ikhumbuza. Yingakho ngeke ngithi kwesinye isikhathi abantu abaningi bahleli kuma-wheelchairs. Akufanele ngabahleli kuma-wheelchair, fanele bayahamba. But ukuhlala ku-wheelchair kuyinkinga ngobani? Fanele uy'nikele ekuthenini uzo-exercise every day njengoba ngike ngenze mina. Uy'nikele ukuthi nje i-exercise it's a part of life ozoyiphila, and then umzimba uzokutshengisa ukuthi uyakwazi umzimba ukurecover. So ingakho ngithi abantu abayijwayeze ukujima ngayo yonke indlela. If uyazi iposition yokujima, ukwazi ukusebenzisa umlenze, ukwazi ukusebenzisa ama-dumbbells, ukwazi ukusebenzisana, mina-ke seyangishaya-ke. If ngithi ngiyawaqukulula sekumele kube buhlungu imithambo ngaphakathi la nangala. Angithi if uyi-quadriplegic le part kusuka la kuya la kuyafa, nangala kuyafa. So manje njengoba ngikunyakazisa sekuvuka iy'nhlungu ey'mangalisayo ezibuhlungu. Ngangiy'tshela ukuthi mhlawumbe ngizohlinzwa, ngizokwenziwani ngoba imithambo fanele ufake isithupha la uyinyakazise ukuze ingalo inyakaze. Yabo kuningi ya kuningi. Asixoxeni bafethu, sibuyisaneni, sikhulumeni. Kuningi safathi kukhulume, ninazi ngabantu abahleli kuma-wheelchairs ukuthi nabo babantu bayaphila. Beside lento abantu abayenzayo ukuthi shame usuhleli ku-wheelchair uzoba right, uzophinda usukume. Akusekho lokho, sekonakele. Kazini nje sekonakele. Kuyolunga makulunga, mangalunga akulungi. NoJesu naye akabuyanga.